Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ushaqekile umphakathi kubulawa uGobela ngesikhulu Isihluku egwazwa ngomkhonto owakhe isoka obanjwe oqotsheni ezitika ngocansi nethwasa. Sanibonani ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijoyina leli khasi wamwelekile igama lami usibonga konke wakandwandi mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale ushaqekile umphakathi ubambe ongezansi endaweni yasebophelong extension 6 ngase Vanderbilt Park eval lapho kubulawa khona uGobela ngesikhulu Isihluku ebulawa yisoka lakhe. Ngokubeka kumakhelwane bathi beze umsindo omkhulu endumbeni kodwa banganaka. Kanti ke ngithe ngokuhamba kwesikhathi kwabe kubonakala amalungu omphakathi esehlangene ngakhona kulomuzi endumbeni lapho ke beselele phansi yena uGobela owesifazane emva ukuthi isoka lakhe kuthiwa limbhokode ngomkhonto emva kokubabamba oqotsheni bezitika ngocansi nethwasa ke abelithwasisa yena uGobela. Omunye umakhelwane obikele iphephandaba iDelisana uthe ube busy endlini kade ezwa umsindo kodwa wanganaka. Uthi ke ngibe sengizwa amazwi ememeza igcekeni lakhona ngokushaqisayo kusho ukuthi ngaleyo nkathi bebe esalo. Omunye ke umfana esijwayele ukumbona egcekeni lakhona kulomuzi ubonakale esephuma ngelikhulu ijubane. Uthe ngizamela ukummisa ngimbuza ukuthi kwenzakalani akazange anginaka ube seqhubeka nokugijima wazibalekele. Omunye womhlalo uthe indoda le igwaze umakotwayo ngomkhonto izikhathi ezahlukahlukene. Uthi ke besimile sibuka kodwa ke akukho besingakwenza ngoba bebengaphakathi endumbeni kungongaphansi nongaphezulu. Uthi ke indoda siyiboneke isishise impahla zakhe yena uGobela lo ngoba ibicasuke idinwe kakhulu ngenxa yokuthi imbambe eqotsheni naye lo oyithwasa. Elinye lamaphephandaba lizamile ukuthola umndeni kaGobela ubulawe isoka lakhe kodwa imizamo ayiphumelelanga. Bathe mabeya emzini walesithandani bathola ngokhala ingedi esangweni kanti ekhaya bekungena umuntu. Okhulumela amaphoyisa aseVanderbilt Park usayitsheni Gertrude Makhala uthe icala lokubulala livuliwe kanti ke umsolwa uboshiwe. Wasethi ke uphenyo lusaqhubeka. Umsolwa oneminyaka engu-55 uzovela enkantolo ngezi-13 zika December. Bafethu ke lezi indaba ayishaqisayo ngendlela emangalisayo sithi tutu kubangane kanye nezihlobo. Bafethu mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ngibambeke evidweni elandelayo siqedeke le ndaba khona lapha kwi comment section.